ngifisa utshela dadweni uyazi Yeah. ukuthi engafundiswa kona nengakubona mina nengakuncele empungeni ezindala nengakubona nengisho emathongweni ubungozi bakho ngisho naseyinganeni engiphiwe zona ngisho nasebantwini abasondelene nami ngisho nakodadewethu angeke ngibavumele ukuthi bayogeza angisho ukuthi ngithi akwenziwa noma kunjani kodwa kuyinkinga Yeah. asiqalelana ke le ndaba khona izozakala kahle ungabavumeli odadewenu makiwe emangcwabeni kuyofihlwa amasoka ngikhuluma ngesoka ngikhuluma nendoda umuntu ngikhuluma ngani ngesoka umuntu mhlawumbe onengane naye noma umuntu oyisoka ungabavumeli odadewenu behambe beyongcwaba isoka kodwa makade sibemjwayele lapha noma mhlawumbe kade ehlala nalo ulungile ukuthi angaya afike aqobe ko anyanisi ke kanjalo akhale nabo ke nje ayibhuqabhuqe kanjalo ngithi yabona kodwa mase kuthiwa isidumbu nasi sesiyeza nangephutha kumele abaleke axoshwe singangeni isidumbu ekhona ngaphakathi kuphi ekhaya khabe soka ukuthi bebemamukele bemthanda bemnakekele benaye akusho ukuthi mase isoka selishonile sekufanele futhi abatshazwa abantu awubantu lokhala kakhulu abantu bese kuthiwa abantu uthande uyena obezwana naye angazi umyazwa yini ngizwa kahle uyobe uyigaxelise noma ngathi uthola umshado ngelinye ilanga into eyothatha isikhathi ukuthi isuke kuye odadewena kumele baye emasokeni uma sekuthiwa asiyangcwatshwa ngizwa kahle lesikhathi kuthiwa nasi isidumbu sesinjengalapha yena kumele ahambe ngisho emngcwabeni akayi ngisho kuphi emngcwabeni akayi uma kuthiwa mhlambe ube nengane yebo ingane ifanele igezwe mase kugezwa khabe soka igezwe ngembuzi leyo nenyongo leyo noma ngabe kuthiwani benzela ukuthi ingabanjwa zibopho zikayise nokuthi umkhokho ungangena enganeni kodwa yena akageza udadewenu nakho kwenziwa kudadewenu ake ngithi mhlawumbe uhlale eGoli isoka lakhe lasemakhaya mhlawumbe ezintabeni zaselenga noma kuphi kwaZulu Natal ngizwa kahle uyafika kahle abe khona la ekhaya ashuqule mayishuqula vele ngoba bajwayele ukushuqula enze lokhu kuhloniphisa abonisa ngakho akusumthetho ngoba kasuma godi la ekhaya uyintombi angani makezwa kahle kodwa mase kuthiwa ke nangu ke isidumbu sesiyasuka ke emoshwari sesize ekhaya kumele ayocelelwa ayenze njani acelelwe nje lapha angafika afihla ikhanda khona akalali khabe soka imali shonile isoka uzogaxela hamba ayocelelwa lapha akakudli futhi ukudla kwala ekhaya akakudli ukudla komngcwabo walapho kushone khona isoka inhlobo ngizwa kahle mawubona odadewenu hamba izinto sibhajwa hambe bese bethole imshado ibhidlika athi umuntu mina ngisamtholi kahle lo muntu sebeyaxabana ingoba leli soka limlandela lize liye lapha khona umoya wesoka usuki kuye uma yafike walingcwaba wahamba wayobuka kokugcina ibhokisi walibuka wahamba wayokhala emangcwabeni liyamnamathela alisuki kuye uthanda noma ungathanda noma kuthi inkolo yakhe injani okokuqala lokho okwesingakho okokuqala ekufanele nina nikhule nibafundise odadewenu sizwa kahle ukuthi sisi uma iseshonile umfana wakabani ungambizi futhi umuntu ngosibali engakaza lobolela ekhaya noma bethu unengane odadewenu uyihlawulile akusosibali lo muntu umfana nje wakabani bani umfana wakabani mayisemdala phela uzomhlonipha moya ingane uthi ubhuti wakabani noma ubaba wakabani kodwa ngalinga nimbize ngosibali la ekhaya nani nizoyigaxelisa ngabafana bala ekhaya ukubiza umuntu ongakhiphile ngisho inkukhu umbize ngosibali indaba yami sekutheni ke uma nina ningabalekelela odadewenu bolekelele ubani ngoba bona uthando liyaqhophana madodana uyazi ndodana uthando liyaqhophana niyasaba nina ukutshela odadewenu ukuthi mabengenza amahlazo nemkhuba iwumkhuba lento yokuyomemeza emangcwabeni esokeni esazoqoma lo muntu uzosifakela umkhokho ukuthi amasoka azowathola amanye azohlala edlule emhlabeni yingakho uzothola umuntu ofika ibhuqa siyabuka lapha ubantu siyashutha sifaka ku TikTok bengeve emthanda abantu kanjani uyazi kwenzakalani uletha umkhokha wokuthi mayisebathola abanye kwenzakalani kuba nenkinga uphathi wani la